Wengenza kwethu-ke nginibingelele namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsize aka Inkosi Yo-Admin. Ungangilandela lapha ey'nkundleni zokuxhumana uthi Msize SA. Uma uqala ungena kule channel qinisekisa ukuthi ucinezela usubscribe uzothola zonke izinto engiy'postayo kuyona-ke le channel. Indodakazi-ke yowayengumengameli wezwe umnumzane Jacob Zuma isiveze ukuthi-ke noma-ke usebhale ukuthi ushefu abafuna ukubulala ngawo-ke umnumzane noma-ke umsolozi usufikile KwaZulu-Natal. Kuzokhumuleka ukuthi kunobhala kaKhongolose KZN umnumzane Bheki Mntolo wayetheke kuyofika ukhetho uZuma-ke esesibhedlela. Lezi indaba-ke zithinta abantu abaningi, kanti-ke nongqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele wayetheke bazomngcwaba uZuma ngenkulumo-ke ebhalwe lapha-ke noma-ke indodakazi kaZuma-ke uDuduzane Zuma-ke wengane zawethu ubhaya lapha ey'nkundleni zokuxhumana ku-Twitter. Ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalelo daba hlangana lapha kwi-comment section.